Nginibingelele-ke babukele emakhaya, nginibingelela ngaphasi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukele emakhaya, nibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukeli-ke namhlanje-ke sila eNanda etafuleni sizobona kahle kahle uMakasicelo. Njengoba sasicelile babukeli ukuthi nisifunise uMakasicelo. Kukhona-ke umbukeli ovelile babukeli wase wasidirect ukuthi uMakasicelo somtholaphi. Sicela nje ukubonga kakhulu kunina ababukeli ngokuthi masikhala nisabele. Sesike sesizamile-ke ukuthi sixhumane nabo bakubo kaBhuti Sicelo. Namhlanje-ke siyohlangana nayo-ke intombi endala eyalahlekelwa uyena uBhuti Sicelo. Ake sinikeleni khona-ke babukeli. Ngicela-ke babukeli ningakhohlwa ukuthi nisubscribe, phinde nilike, and-ke niphinde futhi ningakhohlwa futhi nokukhomenta phela. Ngiyabonga. Njani gogo? Hayi sikhona. Singangena. Hayi asinandaba gogo ukuthi kunjani. As long nje masikwazile ukuthola umuntu omdala thina. Yeah. Okay. Sikubingelele ma ngaphansi kohlelo lwethu umgwazelo. Yebo ma hayi. Bingelela yona-ke ingwenya-ke mina ngiyingwenya ma. Yeah, uma yena uba. Mina ngumamhlongo. Okay. Kunamsile usisi wemhlongo. Yeah. Yebo. Ngumakacela impilo. Nkosi yami. Umakacela impilo, ucela impilo wahamba no 4 years. Yebo. Wathathwa unkosikazi ngapha elokhuzeni eYimangweni, sihlala eYimangweni ngapha eNanda eYimangweni. Yebo. Ngangihambisa umfowabo egula elimele la emlenzeni. Yebo. Ngamhambisa esibhedlela, ngiyabuya lapho akekho. Mangibuza udadewabo kodwa sewashona udadewabo. Mangibuza ukuthi iphi ingane bathi ihambile. Igibela ibhasi nomama wala ngezansi. Besho bemusho-ke lo mama ngoba ehlala ngezansi kwethu nje. Wahamba naye-ke kanjalo. Kuze manje njoba nje ngizwa manje sekuthiwa ukhona. Wena ma nje impilo ngaphandle kwengane ibinjani? Hayi impilo ayikho kahle, ayikho right impilo. Xakeka nje ngangixakekile nakhona lapho nje ngangihlala nje sixakekile kodwa ekhona kubaba wakhe. Noma esashona-ke manje kodwa sasixakekile nje kakhulu. Nike nazama yena ukuyombheka yena uBhuti Sicelo. Wahamba o-anti bakhe ngoba nami ngaye emaphoyiseni lapha eNtuzuma. Ngangisahlala ngakhona ngaseNtuzuma ngaye emaphoyiseni. Athi amaphoyisa ngiqale ngibheke mina kuqala. Manje wathola wathi nami ngixakekeleka ayikhulu into engizoyenza. Bafuna o-anti bakhe ngoba bakhipha ngisho nakukhumbula ekhaya. Sebake bamfuna nakukhumbula ekhaya. Bangamthola-ke nje. Ilokho nje na-ke. Kushuthi kahle kahle ma uSicelo kahle kahle lo mama wamtshontsha. Wamtshontsha singayibeka nje kanjalo. Wamtshontsha nje straight ngoba phela mina ngangingazi lutho. Wakwakhuluma yena wathi yena ucela ngimuphe lengane. Ngathi mina ingane yake yaphanisa yini uyabona ukuthi uyayingcokolela ngoba wayejwayele khona vele uSicelo kukhona ucela impilo. Wayejwayele khona. Wathi yena angimuphe lengane uzoyithatha hana ngane. Ngathi mina hayibo amukho umuntu wakwaphanisa ngengane.
ekubeni futhi lo ngamthola kanzima kabi. Nkosi yami. Hayi ke mase kanti umuntu uyazi ukuthi uzohamba naye ingane wadayisa kwamuzi konke. Uthe-ke sengithi ngizama futhi ukumfuna umfowabo esekhulile omlamayo. Esethi uzama ukuthi sizozama wavele wanyamalala naye umfowabo. Khona umfowabo omunye wanyamalala. Owalahleka naye. Walahleka nakazi angimazi nje ulahleke nje semdala. Nkosi yami. Kodwa yena ngathi washona ngoba wanyamalala khona la kade nilokhuzela khona nifonela khona. Awasuka-ke walahleka naye. Uyena kwethu uzozama indlela okumthola ukumbheka ngoba wayesekhulile naye. Esethi ufuna ukuzama naye-ke sizame ukumcinga. Odadewabo bona yena ubhuti isicelo la kade babala. uSibongiseni noThobile bashona. Okay. Sebashona nobaba wakhe washona. Ngoba yena isitori asitshela so asishoyo ubhuti isicelo uthi yena umama wena waphathisa ngengane uyongena esitolo. Hayi ushuthi uyadideka. Wamtshontsha nje straight lo mama. Uyadideka lapha mina ngasuka nje ngahamba ngaye esibhedlela ngangihambisa lo ngibashiye bebodwa ekhaya kungekho umuntu omdala. Ngathi ngiyabuya ingane mina ngihambisa lo esibhedlela lo walamana naye. Kanti ngizothi ngibuya lapho ngiyabuya akasekho semthathile lo mama. Wahambe noFoyi yena. Wena mama ngasusichazele kahle istory ukuthi wena wavuka ekseni. Sicela usiqale lapho nje istory. Wavuka ekseni. Ngavuka ekseni mina ngihambisa lo esibhedlela ngathi ngisahambisa lo ngimisa esibhedlela. Kanti uzosala lo umama lo athathe ingane ahambe naye. Shuthi kahle umama wayintshontsha ingane. Wayintshontsha nje wamtshontsha. Fana nokuthi wamtshontsha nje vele ngiyayi nokuthi kufana nokuthi wamtshontsha nje lo mama. Mhlambe ubungathanda mama mhlambe sixhumanise naye ubhuti isicelo mhlambe ocingweni ngoba nathi uhlelo lwethu alikakabi likhulu ngaleyo ndlela. Kodwa ke sisazozama imizamo yokuthi simlethe la ekhaya ubhuti isicelo. Mhlambe mantende sizozama ke nathi ukuthi sikwazi ukuthi simehlise simlethe la ekhaya. Ngingajabula kakhulu uNkulunkulu wami ngoba phela ngisenangane mina umfana sebashona bonke. Umfowabo nje lo uSibongiseni noThobile udadewabo abadala. Sebashona okuyibona abazi kahle noNtela futhi uyamazi ucishe uyamazi. Sebashona ke nje laba bonke nje. Sekusele amantombazana awu2 kuphela. Bese kusele wona ngazi ukuthi senginalezo ingane kuphela. Kanakho ke uNkulunkulu emuhle. Nkosi yami. Angazi uNkulunkulu wami naye ungakhali gogo. Angazi kusho ukuthi uNkulunkulu nami ngiyakhula. Yebo gogo. Kusho ukuthi ungibekele yona lento ukuthi ingane yami igcineni ngiyithola. Bese ecela gogo ukuthi sike sizame imizamo ukuthi sikuxhumanise naye ubhuti isicelo. Ngiyajabula. Isemqashweni la. Ngisemqashweni ngiqashe kulo la ngezansi. Indaba yayo njalo impilo yokuthi nje ubaba wabo washona kodwa futhi naye wayevele ngenamsebenzi yalutho ingane yami izintshontshwe nje uyena. Uba uyena engakwazi ukuphatha kahle izingane. Wayekhelesi nje ingazwani nokugadi nokulokhuza nokondla wayengakwazi. Gogo mama sengibuza ukuthi mhlambe unyaka wona ubhuti aduka ngawo mhlambe wona usawukhumbula. Yena ngazi unyaka wazalwa ngawo.
kodwa cishe ukuba ngoba unyaka wazalwa ngawo ka-82 yena ka-82 cishe ukuba kulako ngoba eno-4 years impela ngiyakhumbula lahleka manje angisazi ukuthi umuphi unyaka ngoba yena mayesitshela ukuthi uthi yena walahleka ngo-1987 1987 ya ngoba eno-4 years ngoba utata bomlamayo ka-85 olama yena ucela impilo uka-85 olama ucela impilo uka-85 ucela impilo uSindi okhona-ke lo dadewabo laba enixhumane nabo leyo othalu usisi wakhe no-anti wakhe loku yena owabhalela kakhumbula ekhaya ibona abantu engisizakala abangisizile ngempela ngoba nami anginacingo anginalutho ngoba nathi ibona abantu esixhumane nabo ibona abantu nje abathe mabezwa sibiza amagama lawo esiwabizile basho ukuthi ayibo athi babe ngitshela la ngilele phansi ngigula ngavuka phansi Nkosi yami ngiphethwe naye amazinyo ngiyayigulela nje umthetho wami ngumuntu kashukela ngavuka phansi ngathi nje uNkulunkulu wami ngoba ingane yami balanda lento le okuyiyona ngempela hayi ngiyabonga abantu abami ngiyabonga ngiyabonga uNkulunkulu wami ukube mambe kuyangathi mhlambe besizofika naye kodwa manje kuwukuthi nathi uhlelo lethu anikabi likhulu bengicela ukuthi-ke sike sizame-ke ukuthi simthinte okay ngicela-ke simthinte-ke yena ubhuti isicela ngizofaka kwi-loudspeaker ukuze ngicela ukusonde uzokwazi hayi khululeka ma uzokuzwa yebo njani bhuti isicela yebo hayi nanguma sila ekhaya kuma yebo hayi khuluma kuyakuzwa ukulalela ya baba kunjani ngiyaphila mfana hawu Nkosi wena impela cela impilo ngiyakukhumbula hawu baba hawu uNkulunkulu wami mntanami hawu uthi kwenzakalani hawu wantshontsha umama lapha nelokhuzeni eimangweni ngani yami ngangingekho ngangingekho mina ngishiye nodadewenu uThobile ngihambisa uNtela uyamkhumbula uBuntela ngihambisa uBuntela esibhedlela nganishiya naye-ke ngathi mina asalani naye wasala-ke lo mama-ke lo walapha ngakamkwena wakuthatha wahamba nawe wakuthatha wahamba nawe ngiyabuya mina esibhedlela ngiyabuya awusekho wena abanye abantwana basekhaya uma bapha bashona uSibongiseni noThobile nobaba washona sebashona bonke uNtela-ke walahleka sekusela uSindi noNonhle nawe-ke wayedwa njani ukuthi uhlangane hawu ngani yami hawu umuntu uma engafuni intombi yakhe siyishela ayibeletha goduke hawu mfana wami
Awubuya khehla, buya ngiyahlupheka ngisenjalo ngiyayihluphekela Nkosi yami. Ngiyagula nami. Awubuya mfana wami. Usamazi umama ngahamba naye. Usamazi umama ngahamba naye ebusuku. Ngiyamazi kodwa manje ngisamkhumbuli kahle kodwa ngiyakwazi lawa angithi wathatha wena amaqeda wadayisa umuzi. Wadayisa umuzi wangitshontsha amaqeda wadayisa umuzi. Kwathiwa nje udayise kwamuzi kwami. Usamazi umama. Angimazi mina ngangamazi nokuthi ungwakabani. Usekhona yena. Hey, Wayefuna ukuboshwa, ufuna ukuboshwa. wayefuna ukuboshwa nje na ngempela wayefuna ukuboshwa ukuthi ukhona ngoba phela wathi ey'nganeni wathi kuthobile mina ngimphile wena. Ngaphanisa kanjani ngengane? Wabhalisa phi ukuthi ngimphile? Okay bafo, ayikho inkinga. Into engizoyenza ngizozama ukuthi imantendi ngikwehlise ngikulethe la uzobona umama. Nami ngizozama ukuthi hayi ayikho inkinga bafo, mina ngizozama ukushaya ephaketheni lami ngibone ukuthi ngihlanganisa kanjani. Ngizama ukuthi ngikususe lapha eCape Town uze la uzobona umama. Hey, ngiyabonga nami, ngiyabonga. Okay, hayi ngizokunika inamba yakho ma. Wesine. Wezi. Hamba uthi usine athatha inamba kavuyi. Alright baba, ngizoshutha izithombe mase ngiyakuthumelela. Naye uma ngizomshiyela esakho. Okay. So sengizoxhumana nawe ke baba ukuze ngikwazi ukuthi ngiconfirme ukuthi uzosuka nini ngapho ukuze uze ngapha. Khulileka ngizokubhukhela nendawo yokuthi uzofika uhlale kuphi. Mntanami. Hayi siyabonga baba. Awukhabazela. Yebo. Kuphela angazi bantu abami. Awu. Ngikhuluma naye impela qobo. Yebo. Awema. Awu Nkosi, ngiyayibonga ingilozi yakashempe. Ngiyayibonga ingilozi yasenhlanhleni. Awu. Hayi. Nkosi yami. Awu ngiyabonga abantu abami. Hayi kuthiwa masikhanyisa nala kumnyama khona sibani sihle. uNkulunkulu mkhulu. Yebo. Yabona into angenzele yona mina. Noma sengingahamba namhlanje kodwa ngihambe kahle umntanami sengimbonile. Hayi ngizokwenza sure kokho ukuthi ngiyamletha yena. Hey Jesu. Awu. Hayi. Engane kade ijabula lengane ithi hawu senathi sesinomalume sesothola umalume kanti kanokhona usekhona umalume. Awu. Yeah. Awu Jesu. Yabonga. Hayi siyabonga ma. Hey ngiyabonga. Yeah. Babukeli phakathi ke nanta ke sesimbonile kugogo ke sabaxhumanisa ke nobhuti isicelo ke babukeli. Sesilindele ke ukuthi usuku lokuthi ke sizame ke nathi njengohlelo ke sibone ukuthi sihlanganisa inani ukuthi sizamene ukuthi simthole ubhuti isicelo ukuthi abuye azoxhumana nogogo. Babukeli ke ngicela ke nisixolele. Nathi siuhlelo olisakhasa kuthiwa ingane iqale ikhase masiye iyacathuza igcine yenze njani ihamba. Ngibongeke.